sixoxele nge-podcast awubest wena mfethu le podcast hlala phansi sixoxe nge-podcast massive creative podcast la i-host umhligo i-guest ihuwe lights camera action sisha izule obvious nami usuqaphela movious yayona i-umbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba nge-faith futhi ayihambi nge-sight kodwa mekumnyama iyayifaka. Sanibonani everybody, it's your girl Archild Africa and welcome to an awesome episode of the Creatives Unplugged podcast. Khona la ekhaya cool movies, media, studios and production. Sithini mfethu? Yep. Wonke umuntu uyangazi usihle wakandima aka Mhligo sesikhona sesingenele sesiphakathi hala kasha yes yazi mfethu nami ngogunda ke manje ngiyabona ukuthi uhamba ngolayini ngani ngifuna ukusala every week ngiyavusela every week kodwa khamba kanjani kuyahlangana like mapping the creative sector lapha hey mfethu ngiyokhuluma cabanga this time around I'm one of the panelists this time around I've been asked to come and speak on artist development. Yes. Under African Rockstar Creatives, which is a creative agency that I run. Yeah, that's nice. Yeah, I'm very so come back actually and the past couple of months become big actually. Yeah. So now it's brand designing. Yes, brand design, development, what it takes to be an artist as well as PR. Oh, so nice. yeah, when is it Oh, lento njani Sean. Yes, Sean ulwandle PR. Yeah. Hey, kuyasetshenzwa ngoba ngiyabona lapha ama creatives mayihlangene and kufika labantu like we did the other time bekuno arts and culture and then kwafika naba youth office. Yes, youth office eThekwini youth office kwafika ne NYDA bezositshela more about sponsorship and funding. Yeah. Yes. So this time around the design and which we manage kanjani brand development, social media coaching, nje PR, public relations, everything. Yeah, and ngamnandi ukuthi masingayenza ibuye ibe nama listening session kanjena kufika abantu bezositshela about publishing and more. Yabo because as fethu there's so much passive income that is in the industry esingayinakile thina. Sihlezi sijahuba se stage kanti khona abantu abayichilekisele nje fethu mhlambe thola siba se Thailand ingoma zabo nje zidlala mhlambe awumbazi nokumazi lo muntu but konje yini le example behleze besho le ukuthi le generations ukuthi generation the intro ne outro lo muntu wenza leyo nto leyo how many years ehola because every episode yahola kodwa umazi uyihlalele nje ilezo zinto ekufanele sibuye singene kuzona like i-film syncing to put your songs uthola ukuthi asifocus kakhulu ekuregistering kasamba kuphela ukuze singene nala kuma film ngibonile nakule ile tojane entsha le wonke umuntu akhuluma ngayo polygamist ukuthi kunengoma eziningi zama artists ezifakiwe lapho Java ezowimodiha so yes so kubalekile ukuthi ingoma zethu singayifaki on lema radio sibuye sifake ngala ka film futhi exactly kubalekile mfethu and then wena zithini lapha from the roots high school program iyaphusha kakhulu kumfowethu uphumlane kade ehambile eseGqeberha ekulesonto siphuma kulona so nje siyaphusha hayi mfethu phusha mfethu and nathi lana mfethu la ekhaya at the Creatives Unplugged podcast we do have a new addition to our program, which is ukuthi mawufuna mone product yakho that you'd like to advertise on our platform, please do call or text the number on the screen ukuthi this is what you'd like to do, and then sokunika ama packages ethu sinawo lana. If it's a clothing brand, we can advertise it here. If it's anything, even if it's a car, you can bring your car brand here. The studio is big enough for you to drive in and Khaxa ithombe. Mfethu oshaya phela intro ke guest esinayo namhlanje. I can't wait to introduce this guest today. Because manje sisuka kude. Yebo lona lapho ngisawumfanyana hip hop ngithi bahanyana rap oh yes I wanna grab the mic uthando lomculo grab kwi mic bengumfanyana hip hop ngithi bahanyana rap oh yes I wanna Ladies and gentlemen, let's all welcome Usipho. Welcome to the Creative Unplugged podcast, my brother.
Yes, finally. Where is the introduction utsibe njani? Yeah. Because ngiyazi ukuthi sisuka kude. Ubhizi ngani kulezi insuku bafu? Oqala nje ngakusho ukubonga ukuthi ngikhona la namhlanje Yes. It's something which is very grateful and honor, yabo. Ukubona nomhliko umntekade ngamkhulayo. Hlezi khome phone it's been years. Yes. Sayiphathi yakho wena yakho nje sokuye sikhuluma but it's okay. I'm in trouble guys. Mfethu engibhizi ngakho njengamanje noma engibhizi ngakho nje kulezi insuku it's more of rebuilding and rebranding and restructuring. So arabathathu nje. Yeah. Phela kushuthi enye yama guest ke lesidinga for lapha ngeke. Umuntu odila ne branding phela sisazozwa nge basement courting is your company is been pushing it. Nabantu abaningi abatop sisazozwa ngawe manje and as u DJ yabo lona. So ngiyazi ukuthi usuka eMlazi. Ukhulele khona eMlazi mhlawumbe noma khona amakhaya ubusuka kona mina ngize ngikwazela eMlazi. I would say ukukhula kwami noma ukudlala kwami noma ungcola kwami noma ukudla kwami umhlabathi ngikhulele kaMgayi eMathafeni yabo. Yes, Emzinto okay. So ngokukhula ke nangokufunda sasagcine siloke simove kancane sathi Mzinto sathi Shaya Moya sisuke Shaya Moya sayithola sesiko Hazelwood sisuka ko Hazelwood sasagcina sesemlazi yabo. So mesifika eMlazi la sifike sazinza khona ke la khona na umuntu eseqala ukuvuleka amehlo esebona ukuthi kuno 1 no 2 no 3 no 4 and then ukuba creative uqale khona usale emakhaya noma bususemlazi noma into obukhula nayo to be a designer noma ungena kwezinye izinto njengoku DJ. No, I would say lokho ngiqale njengoba ngishilo mase ngivuleka amehlo sengisemlazi wese siqala ukufunda khona amabanga aphansi yabo because even noma umuntu esesikoleni be umuntu ohleze ebusy Tsido uyacula noma uyaculisa noma wenza amahubo noma nje wenza whatever yabo nanokuthi ke mina into yasuka ngithatha kakhulu ngangisuke ngathanda kakhulu ukuthi nesonto at the same time yabo. So nje mfethu kwaba kuningi nje. Ngiyakhumbuza umzalwane kakhulu. Nguyena athi bengu. Yes ungasho nguyena. Manje uDJ ngiyazi ukuthi umzalwane kakhulu. I understand into isho. Ngiyazi ukuthi ngizama ukuexplaina la ukuthi uma uDJ kwesinye isikhathi kuba nestigma sokuthi mhlawumbe lo muntu akalihambi isonto. So uyachaza njengamanje ukuthi umzalwane siyakwazi ukuthi umzalwane ingakho ngila I said I'm here to rebuild. Nice. That mindset should change. You understand? Because umuntu memile lapha kusuke kume umsebenzi wakhe awenza not personality. Ngavela ngathi reimagine it ke. You must reimagine it and re-say it now. Mzalwane you said it right. You said it right. So I brand ikhule lapho ke from nje usasesigele uphusha. No ngathini mfethu ukubona umuntu mekhula uhlezi nefiso ehlukahlukene ukuthi mina ngifisa ukuba ukuthi mina ngifisa ukuba ukuthi yabo. So ngathi mengiqeda matric wami and then I had an injury la kufanele nje ngiyenza khona first year yami yangilalisa esibhedlela. I think it was 4 months yabo. So kwafanele ukuthi mengiqala esikoleni ngize ngiqale ngoJune then so that means isikole bengifuna ukuya kusona ngagcina ngayanga kusona ngagcina sengiya esikoleni nami umzali wami ayesengizamela ukuthi kube khona something engizoyenza. So I attended a school esasibizwa ngeAptech College where I was doing IT and I was doing graphics and I was doing nje izinto eziphathelene necomputer and I did first year, I did second year, and when I was doing the third year only to find out the school is not registered, but it's not recognized, not what because my first fee at that time, because I think it was 2018, my first fee it was 12K for everything, including every so musu ucabanga komunye unyaka ngithi school fees yanyuka noma slow kanjalo. But I guess it was a matter of accepting and
thinking ukuthi yini enye ongayenza or yini ongayenza ngalokho osukufundile noma ngalokho osukutholile. And then that's where the clothing brand developed itself inside me. Yes. You get what I'm saying? Because I was frustrated and I was really hurt. Spend isikhathi esingaka esikoleni uthi uyenza ukuthi you understand? Yeah. Because even noma usuthi uyasubmita bakuthetha I know the school asitholakala yabo. But at first wawuthi muscheck ubone ukuthi yonke into right and so yeah. I had to sit back and think and re-improvise ukuthi yini ekufanele ngiyenze ukuthi umuntu akwazi aqhubeke afike la kufanele afike khona. Then that's where the brand came in. Yeah. And I remember at that time into engangihlezi ngikhathaza ngayo ukuthi okay, if I'm starting a brand, what am I going to call it? Yeah, and it was funny enough because in my prayers, igama lathi lifika, and then that's where I felt, yes, this is the name, and this is what actually gonna put me where I want to be, or it's what's gonna give me a direction, or it's what's gonna position me. Ukuthi yini kahle kahle kufanele ngiyenze ngempilo yami noma yini kahle kahle ekufanele ngikwazi ukuthi ngibhekane nayo, basically. Yeah, which was Basement Cotton, the name of the brand, which is the name of my company, which is the name of the company that I've signed myself into as a DJ. Nice. Yeah. So what genre do you play? I won't lie, umlazi fit. Yes, no, try go back here. Yeah, try go. But you wouldn't say ukuthi ushaya igqomo kuphela yabo. Yeah. Kube khona uthola ukuthi nakwesinye isikhathi abantu bafisa ukuthola okunye yabo. So as a DJ you'll always improvise ukuthi okay, angenze lokho abantu abakufunayo. But mina into engiyithandayo nento engangenza ukuthi wena mengidlala ukhale stage igqomo. Ekhalisa inyembezi. Yes. Honestly. Right. So manje, in developing your brand, how did you start? Like, what kind of brand was it, and how did you see like this is the kind of brand I want to do? Because I also had a brand back in the day, but it was mostly the street brand, but it has developed into something else, man. So right now, what kind of brand is it? It's funny enough because the first brand I made, it was inspired by Uze Expanding. Oh, okay. Yeah, because I made a design of a t-shirt written "Time waits for no man." Yeah. Yeah, but which by I Newashi Ilalmile Palufo. Yes, it was "Time waits for no man," and I think that was my first project I did. Yeah, and at that project, we first did 10 t-shirts. Yeah, and Miss Wenza response. Yeah, vele yahamba ngendlela nathi sasinga engangayi-expectile yabo, and ngabona ukuthi no kushuthi la nto le khona la eyakhona yabo. Although ngathi kuba nama challenges amancane because you know if you're doing something among your family into abangayijwayele abe excited bethi hayi sosikhokhela bethatha ikiti begcina bangayikhokhelanga yabo. But lokho kwakwazi ukuthi ngithi manje okay lokho engizodayisa ikona okuzokwazi ukuthi kungilethele okunye. So it came, we did Time Wait for No Man, and then ikhulela, and then we also catch up with the song from Zex as well. I'm from the ghetto. We also did that because we were also inspired. We're doing all of this. We are young. We're from the ghetto. We're playing on the streets. We're doing everything. And then so about lap I was still trying to find myself. And then when the name came, Basement Cotton, then I decided to settle down with none of my but it's under Basement Cotton SA, which is a clothing brand, which is then we started going in terms of registering it, and I register, I trademark, and you opened a shop. And I opened a shop, and my first shop is down, and abantu abaningi bengakabi naneyitolo yabo, sipikisana nje nabantu bethu abadala, understand yabo, nami ngifika ngizoprint yabo, although kunzima ukuchazela umuntu uthi engilaphana, but sizama ukunxenxa abantu ukuthi bafike yabo. So abantu befika bezo supporta yabo, because yabo isitolo it's not ukuthi
so fast nama t-shirts out 10 pay. So now you have to Semele gcwalisa ube the Yeah. stock, you get what I'm Yeah. saying, gcwalisa different sizes yabo into engisho Yes. because uzofika umuntu athi mina ngifuna usize Ube ungekho size, futhi uthi angithi ngila- ayibona ngila into engisho so fanele ube small medium large XL 3XL or what not just ukuthi umuntu mefika Colours as well. in colors as well And just ukuthi different mefika designs. akwazi ukuthi akwazi abo- ukubheka athathe akhokha then boom kufika umuntu ade idlulela nje mfethu athi yazi ngiyayithanda le ndwangu le mfethu yi right ngithi awungangena mfethu grand athi yazi ngifuna ungenzele ikhiphe ezu 500 nama khipha u 500 bo kumina ngathi iphupho mfethu yabo Yeah. into ngangayijika yabo First time. yabo le nto engishoyo and mase ngibuka angijebe ngitshela inkampani enkulu athi ngifuna ungenzele impahla yenkampani engaka mfethu yebo into engishoyo singiyabuka ukuthi ebo manje mesikhalculate mfethu zero baningi 0000000. yazo le nto engishoyo Yeah. guess what manje sekufanele ukuthi ke ngije mhlambe lo muntu uyadlala imbala emsendele invoice wala shy deposit Yo. deposit nayo isano zero vele ngithi yazini kulento lento ezongisiza vele ngiyothenga ama roll endwangu yenze ngisheshe ngiqede nje ngayi caca ukuthi yonke into engizoyidinga ukuthi umsebenzi wakho ukazi ube successful ibe khona but then we did that order laphuma and the client was happy so when the client is happy we refer abanye abantu you understand uyifaka nebalance ibalance vele uyifaka nje vele asayidingi yabo sekuyami vele nje mfethu yabo qiniso lo mfethu bengisiza because vele ngeke uzwazi kwenza izinto uwedwa nomuntu athi umthuma nomuntu athi umthetha kwenzela ukuthi qiniso lo everyone was happy Yeah. saqala sabona ukuthi hayibo lento iya move Iyasetshenzwa, iyasebenza abantu ngisho nawe sesitholele ngeoffice yabantu ngisho mufuna manje uSipho awusamthola esitolo manje kufanele le office mufuna yena personal esitolo Nice. sekhona umuntu osebenzayo Yes. yabantu ngisho Yeah. kuma umuntu osebenza mufuna yena hambe kufanele ufone usho ukuthi ucela ukubona yena yabo so ukukhombisa yini ukhombisa umsebenzi uyaqhubeka uyakhula yabo then ngibuka ukuthi yabo manje into egoal yami ngifuna ukusebenza nama artist Yeah. kodwa abekho abantu abayitshela njengama artist I'm telling you and ungena kule market umuntu ongazi umuntwana nje it's not easy kunzima ngalendlela le isimanga yabo siqala singene ukuthi hayi sicela ukwenza ama pop up kuma event and the first person I think esakhuluma naye it was Junior Love yabo then he gave us an opportunity kwi F Inc you get what I'm saying and Paul usebenzeli uwoza yes Deniso yabo nje mina ama metro nje FM I was always on point and so noma ukhona uyakwazi mhlawumbe ukuthi mina ngosuku nje uhambe no 10k Yeah. yabo yabo la kwi pop up esayishaya yabo la khona Chris Brown ngila South Africa you were there as well Yo. and kwakubanda umuntu wayethenga ngisho noma yena athenga ngisho isiqongo yazi isiqongo ngangithi yisu300 ngamabomu because abantu bakuyabana kuyidemand yabo komisa ngomfethu abantu babethokozela into esenzayo you understand so manje kanti angibona ukuthi njoba ngiloye ngidonsela kuma event ayangijova yabo nale injection encane lokho eyifaka yokuthini ngithande no music futhi Yeah. yayibona into engishoyo so manje vele kwenzakaleni sifone mfethu I think it was the first event eLondon kuzofika uRicky yabo isanda nakuvula sifone bangikhulumisa no bathi bangikhulumisa nomuntu wakade in charge ngaleso sikhathi sithi sicela ukuzokwenza ipop up hayi bathi nje ukho kisambe singasithi okay it's fine sifike kamasha sibeke itafula impahla iphele next week baphinde bathi asibuye sifike futhi impahla iphele good kuthi one vele ithi hayi na indawo yakho manje sengivulela ispace sakho ke manje understand Yeah. lapho uthi mina sengikhona noma ngikho but khona abantu abafika bahamba usebenza Sonoma branch. you get what I'm saying then sit back and relax ngibe ngenza ezinye izinto yabo then ngelinye ilanga kuthi mase kuthi imanagement yayikade iphethe entertainment ngaleso sikhathi sishintsha ifonelwe iowner yaseLondon ithi ngicela uba ne-meeting nawe endaweni ukuthi ufike hayi ngithi okay it's fine fike leyo meeting leyo mengifika uhlelo selishintshile manje kuthiwa uwena things asiba u4 or 3 inini ethenza run ama event ala Habe. yayizo lanto Yeah, ne?
Twini nenzorana ama event ala. And manje angikaze ngiyenze la nto leyo. Yeah. Yabo, and West uyazi. And yena into engikhumbula ayisho wathi ukubiza kwami nginesizathu esithize ukuthi ngikubisi. Yeah. But ilonto yangenza nami ukuthi hayi ngirelaxe kushuthi kuningi nami ngisazokufunda ngikubona isikwenzala na no kwasipaneka mfethu manje sengene income ngala Yeah. ngithi ayibona into engishoyo Yeah, organizer ngala. Organizer The manje business ngala. is pushing. Business Yeah, spinning zero njalo biza mathi mina manje ubhuka mathi Yeah. you understand kuyafana imina negotiate yabo Bruh. ngisho ukuthi mfethu ngicela ukele weekend is line up ukuthi kubo bani imina oshoyo you understand yabo mina mfethu at that time yes London at that time I won't lie to you most of the artists ngisho ukuthi uyalifonela uyalibuza sengiye ngalibhuka at that time Hayi mina ngangapha. angangathi hip hop Hip kodwa hop. siko Moment hip hop. but most of the artists yabo into engisho ngangwabhuka mfethu yabo because we were even be able to book Nasty C. That was my biggest event I did. And we booked we had an event with OK Malum Cool Cats. We had an event with Nobushi. We had an event with San El. We had an event with even Uma Boris on with it was one of the Depend July's about. So nje kuningi mfethu umuntu akade involved nabantu abasakhulu. Because even kubantu njengamanje abama artist because baningi ngibalo ke ngibasiza with this little knowledge I had abalaba khona just because of input engifakile. You understand? Ulethu usebenzisana kanjani no ngike ngabona partnership with uMakoya ngathi wabagqokisa or something like that eAfro. Okay. That's a very interesting part because uTira ngangihlezi lo engifuna ukusebenza ngayo. Yabo. And there was this one time ngenza impahla ye basement cotton. Yeah. Yaseyaba ne logo ebhalu Afrotainment yaseyazobhala DJ Tira. Yabo. Ngithathe ngicela isistera uDJ Sindo angamsela. Yabo. Ayihambise. I'm telling you same night ehambisile. Siyayibrowsela nje esendlini futhi ebusuku. Siyayibrowsela ku Facebook kunje. Nangu uTira iqhokile. Avela ngakhala minye embezi. What? Yes. uTira iqhokile. Yabo wena nakhona uzama ukuscreenshot mfethu but ifoni iyafeel uzama ukuscreenshot nangu uTira iqhokile. And we rockile. And yabo uthi ukurocka kwa uyayifeel. You understand? Yes. La ngase ngabona khona uthi yazini. Should contest ukwenzeka la. But fanele ngibe njani? Ngibe patient. Patient. Yeah. You get what I'm saying? Fanele ngibe patient. Vele afika iCovid. Yabona ke nje. Ikhona. Mekufika iCovid. Oh COVID. Afika iCovid. Mekufika iCovid. Sister siyazwana nalo Sindo. Athi Sindo. Yazi njani? Ngicela uvele wenza ama mask awu20 ase Afrotainment ufake wonke ama artists ase Afrotainment. Yes. Oh wena lo oshana mama. Yes. Oh yeah. Washaya. Wathumela. Ahambise futhi sister. Buka kwenzakalani. Tira nange sepost. Ukuthi mufuna ama mask ase Afro. Bhala inamba yami. Status sakhe ku Facebook yonke indawo. Nice. Ngisho asikahlangana. Bhala inamba yami. Mebhala inamba yami sengithola ama calls ke manje ngithi. That's so nice. Bani bafuna ama mask ke manje ase Afro ke manje. Bani bafuna ba request ke manje. Ba request manje bafuna izinto ke manje ke yabo. Kwazi kwafanele ukuthi manje ke mfethu size sigcine sihlangane nomalume. Yabo. Awukuhlangana kwethu nomalume it was a dream to come true at that time. Yabo ngoba into nami ohlezi uyifisa ukuthi ngathi ingenzeke. Yeah. And mufika ay iBrazil ihlinele lapha li relaxele nje ethi yabo. Na unalokho mfethu yabo uyongena Afro mfethu kunalonto le yabo. So mesifika sikhulume nje futhi yabo. Mesikhuluma umalume vele athi yazini ngifuna ukuthi manje sivele senze imerchandise yase Afro. Senze ukuthi nokuthi senze ukuthi nokuthi. Kathi ngiphuma faka ideposit.
Ama deposits. Mina ngiphuma ufaka i-deposit. Abantu abangaxoxoli. Ayimfethu. Wathi mifaka i-deposits nami ngavele nga-excela ke. Yabo. Nami senginalokho phela ngithi. Ama-orange asiyaba khona manje. Manje le range is just the Afrotainment I based on cotton. So it's Afrotainment. Afrotainment. Sure. Understand? But yena mephuma noma menza ama-video as much as ikhona afro ugqoka i-basement cotton. Yeah. You understand? Because izinto eninami ama-exclusive nje amaningi asengithi keep ngiwaphushe ngala. Ngoba sengiyazi ukuthi une impact ekhona mfethu yabo even noma egqokile because yabo nje mfethu ubuke mfethu umuntu egqoka ibrand yakhe ehleli nabanye abantu mfethu abakhulu nani. Yeah. Ubona uthi hayi kusho ngoba wathi segoli boom. Hayi boom kweni WhatsApp ubusiso. Ha. Yeah. Bethalani manje WhatsApp ubusiza bethu. Mengi WhatsApp asho ukuthi uzobe seDurban ngesikhathi sokuthi ucela ukuzobona impahla zami noma ukubona ishop yami. Yeah. The day mfethu esakhuhla saklina mfethu. Senzele ukuthi nje mfethu yabo noma efika yabo into engishoyo. Futhi wafika mfethu wabona and waba happy now place order. Yabo nje kwa ukuthi izinto ziyaqhubeka kanjalo yabo. So until kwazi kwafika la khona ethini sesithi manje izinto zonke zase-Afrotainment zenziwe yimina. Until today. Yeah. Yayibona into engisho. Nice. Until Nice. today. Nice. Wait, the time of Ubusiswa, which shop did she come to? Did she come to the London one or did she come to the one you originally had? No, wafika kwi-office asesilenzile la eWestwalk. Okay. In town. Okay. Yabo. Wafika kule office asesilenzile la eWestwalk town. Yeah. So kunento engifisa ukuthi siyibambeke la ekufanele nami ngiyifundile. Yabo ukuthi kwesinye isikhathi izinto ezinhle zizamba ziphinde ziqhamuke futhi zihambisana nezinto ezinhle. Yabo. Yeah. So uyabona ukuthi yonke into right nani London uyaspana nani bought my first new car. Brand new. Yabo nje mfethu. First user, garage, everything nani yabo. Yeah. And first indawo umuntu oqala ngamfona uTiri video call. Smile inaso ejabula yabo because ngaze nganase afro walala kuyona event ethi erixile ethi hoje wethu nawo ngase ngibothi actually ngijabe wethu yabo because nami ngizama ukukhombisa bafethu imali yenu khona into ekwazi ukuyenza Yeah. suka lapho ayilanda yabo makhona mfethu very happy owner mfethu impress jabulile nje mfethu yabo kanjani ukuthi asizosebenza kalula because kwakuba nzima ukusebenza mhlawumbe sithatha amakhikha sebusuku nani yabo sekuzokwazi ukusizakala nabanye abantu yayibona ngisho so mekwenzeka lokho ke mfethu kwazi kwagcina sengibuka ukuthi yabo manje oba ngiyenza ama event kanje ngiyabaphuka abanye abantu ukuthi balate abafiki ngesikhathi uthi siqhunywe isound angikwazi even uku-operate ukuthi kwenzakalani yabo ngigcina mhlawumbe ngokuthi ngime lapha ngemuva nami ngishaye ngathi ngiyanyakazisa yabona into engisho then mengilo ngiyazisa into engazi ngathi hey ngiyafuna ukuyazi nami lento manje yabo then qale approach omunye out yami esijwayelene naye sebenze Empire umfundisi yabo angishayise lawo malesini lawo yabo mase ngithi ngoba umfundisi ubuya ngabi khona yabo angivele ngifuna umuntu oyisikole straight and I went to a solistic music umazwayi ne ufunda lapha and he was very patient with me too and until today I thank him yabo and I also thank umfundisi nama naye input ayifaka on my music DJ career right now bukayo kwenzakalani sengiyadlala unyaka oqala lo ngidlalayo manje fonelwe i-out edila nestage se-Effect Urban Rock ithi ifuna ngizobe irana le-Effect Urban Rock first year ngidlala first gig engayithole i-Effect Urban Rock namanga I'm telling you first time yabo first year nje bese ngidlala nje yabona lokho fethu then ngabona ukuthi actually content ngalayo yabona content ehlanganayo yabo ne profile yakhe iyakwazi ukuthi ikhule nani yabo so job wazi ke mfethu ukuthi since
umuntu ekhula nokwenza ama-events now ugcina ubuka ukuthi no let me just create my own things because manje ngekuqambela manje yabo kwi-industry musafika abantu bayakuthanda but kuya yabo abantu baqala babonisa lo ngathi ngeke usephukwa kakhulu noma lo ngathi senezinto eziningi yabo lo bese bayaqala bazoze baba nomona babe nawo konke lokho yabo into engisho ila khona uthola ukuthi manje sekufanele manje nawe ucabanga ukuthi yini kenzo yenza create your own things, create your own events, do your own stuff that's at least ozokwazi wena ubone ukuthi now you know. But the funny part is that labantu okuyibona abangabhuki noma labantu okuyibona abakwenzela istory wena sekufanele ubhuke bona manje because an event is not an event and people want they want them yeah but event actually event ngalo awuma sekufanele ubhuke umuntu ongabhuka kodwa kumnandi nje lokho yebo indle kumnandi kuwena ngaphakathi yabo kodwa kunaleso sikhona leso yabo because ngaka wena ungangenza ngibe right kodwa mina because umbuzo ufike sebekuseni umbuzo ufike besekutheni mhlawumbe mina sengikunikile ama-kick awu-5 in a year bese ngiyayirecall ngithi mina yazi angikaze ngithole kick kulo muntu but uyawenza the question how you feel this is when it comes to the thing of ukuthi ulokunjani uyazi okay this is business let me not make it personal even though somehow inside kuhlungu ne but then having the tables turned kancane it's like vele it's always the real deal ukuthi nje kuphela ungafuni ukwamukela but athi ikhombisa athi kubhukeke ilonto efike bemnandi ilonto efike bemnandi umbhuki athi usukuhleka wedwa la usuhleka wedwa understand lento engisho umbhuki then athi wena futhi ngobani bethu i-event ifethu oyenza ngenhliziyo emhlophe ekugcineni iba successful yabo into engisho iba successfully and nabantu abade bengayitsheli ukuthi ngenzeka yabo mina my last event I did it was on the 25th of April which was my birthday celebration ngiyenzele enazi ngayibona ipost yes enazi emnandi nazi enazi kahle event yayi-categorize wale ukuthi yenziwe i-first floor phela but kwagcina sekuthatha ama-floor o-2 ngendlela wagcwele kade kagcine nazi yabo ngendlela wagcwele ngayo nangendlela esayishisa ngayo sadansa mfethu sasaqimba mfethu naqimba lokiriki ikaphi konje ubani lokunjana ngakhona I think ngabhukwa enazi once it's a nice venue no Thwala ukhona njengamanje yeah kwakudala I think kwakusakhona Azizwe ibona babekhona at that time awakaze kumnqobi bakhona but but the person that running the place now it's a different person okay esusebenzile mfethu ngikade ngibuka la uthi icobezalani lo ufika kanjani kujeni yakho so with this Live Your Dream Awards, LYD. Yeah, it was LYD. Yeah. It's award for best designer, best fashion designer. Yes, so into enzeka la, khona ngifonela one of the person ebengikubenzela impahla. Wathi no ngiyafuna ube part and parcel lama awards lawo. Yabo. We nominate you nje kanjani. Then I got sharp. Then ke uyazi lama art kuya ngokuthi abantu bakuvotele kangakanani. Yes. And the very part nje yayikade inzima kakhulu it's because lapha nje basebenze West Walkie most of the designers we are friends so makhelwane understand yena sure kuyabuya lapha yakho ukuthi umnyango nomnyango yena sure so into enzeka yonke leminyaka i-award yama-design yayithathwa umpendulo uDuvere. You understand? Ngamkhumbula. Understand? So kulo nyaka thina sangenela ngawo wangangena. Oh yeah. Mingangeni wonke lama yama-design asakhona. So kushuthi akade eloku engena previously. Kushuthi ayithola manje opportunity ukuthi awin. Mina okokuqala ngena. Yes. Njengoba kokuqala ngena sathi hleli nje mfethu sithamela ama-awards kuthiwa the best designer
best fashion designer bani it's Basement Curtain Sipho Kuba lonke lo so mfethu kwavela kwathuka mfethu yabo because nami nokuthi phela nami mfethu bengizama ukubona ukuthi kuzokwenzakala yayizwa lento engishoyo bengizama ukubona ukuthi kuzokwenzakala hayi phinde futhi unyaka wesibili sekhona nompendulo manje sekhona manje sebuyile yabo phela ukuthi makhelwa umngani wami mfethu umakhelwa wami yabo siyanyakalisana kanjani yabo lento engishoyo kulonyaka mfethu phinde futhi sekumiwe manje kuminciki Basement Curtain you understand so mfethu lonto iyodwa ikukhombisa ukuthi mfethu umsebenzi owenzayo abantu ba appreciate kangakanani and ba happy kangakanani ngawo and ubajabulisa kanjani nangezinto zonke ozenzayo yabo so kwayinto kanjalo ke mfethu regarding this yabo Hi mfethu yes take a moment Babi nje bechaza awuthu issue manje le enye iyaqhephuka phela sesiphuma nathi sijabulike yabo ayithi abo mifake cardboard vele aphuma yathi kwakuphuma ibhaka so manje first you still have obviously the shop you still operating as Basement Curtain zithini manje where are you currently okay I like that question yeah because I think this is very important for the viewers and for us to understand and to know ukuthi kwenzakala njengamanje yabo so njengoba yade ngisasho ekuqaleni ukuthi kwesinye isikhathi umuntu ukathi mekhula kube khona nezinye izinto ezikhulayo ezifuna ukuthi zimphazamise so into enzeka office la operator ku right kanje nenjani sigodwe esemakhaya futhi kwaku weekend I think kwaku Saturday siyabona sesibona kuma socials na kuma video 26 floor yash West Walk yes so mina ngibuke ngathi kushisa ideli ngala ngirelax ngithi hayi it can't be my office or it can't be offices eduze nami mase ngitholisisa kahle one of my office ashayo including my office is burning machine yakho leyana you get what I'm saying yes you get what I'm saying mewenze kanjalo siyacabanga manje ukuthi kanti kwenze njani yabo hayi siye ku management ithi mina into engakwazi ukunisiza ngayo ukunilungisela ama office ability lami if impahla zakho zingekho insured there's nothing I can do mshini impahla izinto zaziphakathi they were banned just because of umuntu wayekade eseceleni eofficeini lesithathu from my office angazi yini ayishiya ion yabo should myself unjani manje umuntu sestressekile ke manje akazi fanele njani mshini ngibona konke ke yo phela yabo kwakuyinto fethu ehlasimuliso umzimba nekuphatha kabi ngaphakathi kuwena uzwayo obonana ukuthi no seriously this is it's personally and it's deep and should say ukugcina ukuthi nje kwenziza yabo so mekwenza kanjalo ngathi ngikokho umoya let me not push things uma izinto zenzeka ngalendlela ezenzeka ngayo yabo so mva kwalapho kwanama challenges even nasendlini yabo into engisho even nasekhaya kwanezinto nje iningi nawo ongayiboni kahle yabo abantu abasondelene nawo mfethu they passing away yabo nje there's so much going on yabo in a way ukuthi mfethu nawe uthi noma uthandazo uzwe ngathi manje ukholo lakho lishona phansi nemali yaphela yayizo ngisho share phone call kubantu abasondelene na noma bazi ukuthi mfethu mhlawumbe bangakusiza nani umuntu akuthatha ukubhekisele mfethu athi mfethu kusanje kusabheda kanjani yabo and ke kwahamba mfethu nami ngiloke ngithi ngikhona yabo so manje sengisebenzela lapho ngisebenzela emgaqweni manje yabo
Ngeke ngokuthi la bengisenzela khona kusekuneyinkinga. Yeah. Yabo. Sekufanele ngiqale phansi manje ke. Sengimshini kufanele siyithenge, sengizinto kufanele siyithenge, kufanele kudayise okunye manje uthi replace okunye, kwenzeke okunye. You understand? But God's grace, yabo. uNkulunkulu mekukhona into afuna ukusiza ngayo. Believe me not, uzokusiza ngomuntu nawe ngeke uzuyitshela ukuthi abengakusiza. Nongamnakile wena. Yeah. Yabo. So kwakhona umuntu othintekayo mesikwazi ukukhuluma naye. Avela wathi imshini oyidingayo nginayo mina. Ayisebenzi uzoyithatha manje. Hey, what's Yeah, no. You understand? Mithi uzoyithatha hlela lokho afike ngayithatha kufanele uqale phansi manje kuvulele enye office. And into angitshela yona eyangenza ukuthi nami ngibone ukuthi ukuhlala noma ukwenza kanjani ngeke kuze kusize. Ile ukuthi i20 iphupho lifi umnikazi saphila. Iphupha lifi umnikazi saphila. I took that. Yes. And ngasho nami ukuthi if ngakalala ngomqolo konke lokho umuntu abekwenza noma abephokophela ukuthi akwenze usangakwazi ukuthi akwenze. You get what I'm saying? Yes. Wow. So by God's grace we are still standing. And I would say the office it was reopened by Jigli Nyanga le esedlulile. Yabo? Nice. Vuliwe office just nje manje kuyikona ukuthi nami ngisafuna ukusekhisha kahle yonke into but ikhiye nje manje zise-comment sami. Ngifuna ukuyovula ngiyovula, ngifuna ukusebenza ngiyosebenza. You understand? Ngokuthi bethu egcineni umsebenzi lesiwenzayo siyawuthanda. Yabo? Yeah. And ngafunga nje kumina ukuthi mina into engoyithenga manje esitolo isicathulo kuphela ngoba isona engikwazi ukuthi ngingakwazi ukusebenza. But ever since nje futhi yonke into engiyigqokayo it's brand and designed by Basement Court. Wow, that's beautiful. You get what I'm saying? Yeah. So enye yezinto esenza ukuthi kube lula ukuthi sikumarkete lokho because mina when I go to a gig I can dress to kill in a way ukuthi umuntu azayibuza ukuthi hawu fethi uyithatha manje religion yakho uyithatha ngithetha hayi kuleka inamba fethi inkampani yenzani so umuntu ngimnika inamba avela ngimnika inamba yakhe siyafona yena fethi. That's nice. Yeah, siyafona yena ufona vele into emnandi leyo ukuthi kube ngazi ukuthi iya kwenye indawo kanti iza Yeah. You get it, I'm angaze saying. angafuni ukufonela ngoba uyitshela ukuthi yabo uthembe kwayo ufuna ukuthi ukufihle kwesinye isikhathi. ungayi associate brand yakho nawe because some people won't want that. Fanele brand yakho ihlukanise kuwena sometimes ukuze abantu behambe belandele ibrand even if thulusa bakufuni but usalayo Yes. bakhokhe. That's the thing. Yabona. So mina nje mengiphuma mfethu imena wena ngisuke ngiyoyipresenta manje. Nice. Yabo. Izinja. So ingakho abantu fanele basinika ama-gig mfethu basibhuke kakhulu ukuze babone izinto ezintsha kakhulu. Bonela usapha pajama usuwenzile. Yabona nje mfethu. Yiyeke nje. Ubhukwa ke kunendawo uma bedinga mhlawumbe uma ungasho la uthola la khona nala khona umsebenzi wakho okhona khona online. Okay. We do have umsebenzi online. I do have my project engiwakhiphile which I have an EP that was nice. dropped. It's called Inimba, and there's an EP esanda Puma njengoMarch. It's called Heavy Waves, and I have a single ebizwa ngabalandeli, and I have there are projects. So umuntu mefuna nje ukuchecka umsebenzi wa Sing folk DJ not way impasha. Yeah. They can just go on YouTube. It's Sing B Topic. Because khona lento engisazama ukuthi ngilungise yabo lento ukuthi i-distributor ikwakhele yona ipage layo. Yabo ngisafuna ukuthola lonto. You can't really change that because that's the distributor. It's like saying ukuthi you want to change it futhi Apple nakala. Phela ukhumbula ukuthi YouTube uno YouTube Music. So what you can do is you can have your own page, your own channel, and then that's where you can upload. Mhlawumbe let's say it's a topic ne because they're collecting your royalties there. Mase wena kwi-page lakho ungafaka mhlawumbe i-lyric video or mhlawumbe i-visualizer under your brand or mase ufaka ama-music video akho.
So either or you're collecting royalties. Shushi yabo so Manje kusho ukuthi uma urelease ngo-distro uyena U-distro uzoyifaka. uyayishaya ku-topic uphinde yakho urelease ku-YouTube. ngolentojana ngobani lo osebenzisa futhi TuneCore, Dito, nabo bazophinde kube nenye yabo yeah, because our manje into esifibe inkinga yabo umuchazela umuntu nje methi ngifuna sekufanele ufake u-topic because that's what I have on YouTube. Yeah. That's because YouTube is also a distribution. It's like Yeah, it's also a DSP, like how Spotify is, how thingy is. So your DSP, which is maybe Dito or whatever, is collecting from YouTube through that topic, which is fine. Yeah. But then if you want to also have your own things for your own channel, you can do like a lyric video, like I also do, or you can do like a music video or visualize. No, it makes sense. Yeah, because into besazama ukuthi nathi sibheke with the team yabo ukuthi kahle kahle simkuphi la yabo because manje kube nzima ukuthi upush uSingB fanele uphinde uSingB topic YouTube yabo nani but either or you're getting the money because the DSP is going to collect your royalties and account your streams for you. Yeah. So with the music we production laphana nice. Yeah, I'm into yeah ne Vets one thing phela you should know into musu kuyona yes siningi nayo izinto oyifundayo yabo nje ngisho uyifunda futhi ngokusebenzisana nabantu abaningi abahlukahlukene yabo because yabo nje mina kuma EPM I have abantu vela abadidelayo isigubhu mfethu I have Naked, I have Strong Boys, I have Japaru, I have umlilo baningi nje mfethu abantu sesebenzisana nabo yabo just ukuthi si push leyo vision esuke ikhona ngaleso sikhathi leso yabo but nje kuma platforms it's simple maybe for music you understand and then on socials like in terms of TikTok and Instagram it's djsingb.official okay because nakhona we're still trying to make that to be more strong yabo and with working neteam enginayo engilekelelayo kulokho ngiyakholela ukuthi sizoy achieve leyo goal because if awukwazi ukwenza konke uyadlala uba live when you can't konke uwedwa and in closing mhlawumbe sesovala labantu asebenzisana nabo ku team mongaba mention nje mfethu just to appreciate bona aboba labo osebenzisana nabo just ukuthi yabo nje if ungamind because my si end up asibakhohlwa abantu esisebenza nabo kakhulukazi behind the scene into oqala engizoyisho ngabantu engisebenza nabo abantu abakhiwa yimina nabantu abasazokwakhiwa yimina nabantu abazohlezi beyakhiwa yimina mina ngiyangithande ukususa umuntu from nowhere at least afunde akhule abone because ngiyakholela ukuthi lokho wabona izinto zenziwa kanjani yabo because ngiyakholela ukuthi lokho kusuke kukwena uma ukuthulela komunye umuntu there will be more coming to you towards that particular thing okade usumvudisa kuyona. So I have a person that works as my manager which is Njabulo, and I have the person that deals with socials which is Spa. I have him here today and I have the person that is a road manager which is Mbiji and I have Andil is part of my team as well. Yeah, he's dealing with the projections and whatnot. Good because in a way, even no matter what, for instance, ngiyajabulela ukuthi ngiphuma vele zonke izinto esengazi kufanele kwenzakala because mengiphuma ngekwi-gig mina umsebenzi wami ufike ngidlale phinde ngene emotweni yabo phinde ngikwazi ukuqhubeka nezinye izinto that's a life esifuna ukuyiphila so you start it now then ukuze iqale ingene kuna ngaphakathi you understand although abanye abantu bazobe sebethi uyayitshela nani but there's nothing we can do it's a life that we chose but kunzima ube rockstar kunzima ube rockstar yo siyabonga mina mangibuka ijeni yakho usuka kude kakhulu njengoba usasho nje ukuthi from esigele nje wade ngisho ukuthi wawukholwa kakhulu ngoba
ngiyazi ukuthi omunye wabantu ababesimotivator ngangiba blessed kakhulukazi ngoba there was a point where sasingahlukana. No, we worked together even at Peace Players. Sake sasebenza ndawonye se-coaching ane basketball. There was a point where in our lives la sake saba nomkomulo wokuthola i-funding sisafunda. I remember bengiqala some organization and then I got funding from Ashoka. And then you also got the same funding. There were 8 people on here. Yeah, but about 8 la KZN because it was from Joburg. Savele sahlonelwa. Uyisamba semali serious because kwakuyidala. We take that. And yabafuna nento yangije yabangala mali ngavele ngaqubula ipika mfethu ngaqala into ngasekhaya yabo ngasekhaya kudansa kunama class naleyo mani mfethu. That's what we were doing the same thing. At the wise ways. I remember. So we bought the sound system. We bought the sound system. So collect wonke ama artists ukuthi ahlangane esikoleni every Sunday siba nama session. So yaqala kanjalo the movement. Yabona. So that's the journey that I'm trying to highlight ukuthi I know your journey from usafunda and then wanyamalala and masihlangana sesikhulile. I'm like, oh, you also skip no one. Now you chile no Danone. I'm like, okay. Now we come by it's always nice when we meet and then we are doing more now. So thank even for coming today and give us your journey and sharing everything. Manje with the 11 lokudlala futhi ngiyabona khona ama page sike sibe kona ukuthi now ukhona lapha kwi ikhona ipage le lamadoda insizwa lezi ezihlangene la Gents House and ngiyabona ukuthi umsebenzi mawenza uyakhipha nje ukukhuluma ngebirthday yakho sesibona lapha like you are pushing bro. You are pushing qhubeka nomsebenzi omuhle owenzayo. No, I would say whatever I'm doing at this point I just want to try to make my mom proud and RIP. Nice. RIP. Khona she's ejabulela ukubona indodana yakhe izama ukuthi ephambili yabo ngoba ngesize shisho ukuthi sifike la kufuna ukuthi sifike khona but we are still trying. Hey, that's dope, bro. Yeah, we are still trying. Ni family epusha because even your sister na why invite some events ayiwenza esikoleni when they said UT. I remember when the event wangimema bethe mhliki uzoshela ama directions anga lapho ngimenye UT ngisawubuhliko ngisakhula. I was so excited. Nice. And then Archild Sisvala utholala kanjani sis? Mina at Archild Africa across all social media platforms and for bookings Archild Africa bookings@gmail.com. Wena utholala kanjani? Usihle isibongo kandima wonke umuntu uyangazi. If ungangazi usuyangazi njengamanje njengoba ungibona nje ngikhuluma. So I'm very excited ukutshela abantu ukuthi si Creative Unplugged podcast ne Creative Spotlight. Yes. Siyakwazi ukuphuma. So cover event yakho. And last week besikusambule lapha bazobona abantu. Besikusambule experience. Yeah. Azul and Florida Road. Yes. Also, guys, please don't forget to like, share, and subscribe onto our YouTube page, which is the Creatives Unplugged podcast, as you can see here. And also Instagram, Facebook, and TikTok. Sesiphuma-ke bafethu ngifune nazi ukuthi ukuphumelela kulele kutheni mhla uzalwa wawuphetheni noma igama obizwa ngala abazali babetheni academic esgelo finishele yini u10 waziphi wakwayinyuka imountain uyazi ufunani kulembe oyitshala everyday uvunana mbri. Siyabonga.